azikapholi izilonda kodwa ukuthi azisabhibhi. Angiphinde, azikapholi izilonda kodwa ukuthi azisabhibhi. Silana-ke namhlanje sizokhuluma inkabi yesibili lesokhuluma nayo endaweni ethi ayifani. Into singenile lapha wanikeza 49 years wavalelisa kuma wengane. Ngayithola le ukuthi kunabantu abanye nje yabo wabaqhathisa endleleni. Ngifuna ukubheka ma uqala lo 49 years ukudonsa kwakho nje ungitshela nje u3 years oqala kwenzakala lempilo. Fikile ejele laseqala kabusha. Empangeni ngifika nalo 49. Yes. La ngithatha ijele la khona la ngiphosa eSimex eBhongweni kunendawo yase Kokstad. Ngalo nyaka ngaya eSimex ngo2007. Kwakunzima kakhulu ngoba iSimex ayifani nalamajele onke akhona eKZN onke yona number 1 prison. Okusho ukuthi iSimex abantu nje bahlale bethi ke kuyabuswa vele emajele in yonke into ejele kubuswa nje nakancane ngoba even naseqala kabusha even Vatirfani, Glencoe, Westville, Sifontaine, New Prison. Ubuya khona kuyonke leyo ndawo ubabala noma uswaxoxa? No, bengihamba nje khona ngohamba wonke KZN. Uvakasha. Bengihamba nje ngihlala loba ko 3 years, 6 years, 4 years kanjalo. Lo 49 uhamba ngihambe nje ngintshingwa yonke indawo. Awusithathe kulo 3 years ke use eKokstad, usichaze eKokstad uthi ayifani namanye. Ayifani namanye nese. Yehluke ngani? Yona umehluko wayo eBhongweni ukuthi ngoba iSimex usuke lapho uyolungiswa akufani naka correctional service. Lamajele onke sengiwabilile ango correctional. Amasenda la engiwabalile. Yes. Leyana iSimex kushuthi iprisoner le ijele. Kushuthi u3 years wami mangifika khona ngasign contract ka 3 years. Ngathi mangifika reception ngaseshwa yonke into ngagumula nganqunu ngathathelwa yonke into engangigqokile isicathulo sokukisi ibhlukwe under yonke into ngasale nje ngoba ngangiselo. Yahamba neEST stability sasempangeni yonke lento yami. Ngaqala la ngaqhokiswa nganikwa under eSimex nganikwa iPG yamlalana nganikwa. Base benawo size wakho kade? Awukala usize. Ngisho ngabe Avalon ingakanani. Ayikalo ngisho ngabe ubhubhu phakathi ayisebenzi uqoka nje lento. Sicathulo yonke into sokisi ijezi yonke into. Ngangena ngapha ngaba ngifaka ama handcuff ngoba uhlala ufasiwe ngaphakathi eSimex. Akufana lamajele. Shuthi uhlala ufasiwe ngemuva khona lokuthiwa ama handcuff. Ngihambeke ngiye esibhedlela bayosichecka ke iswini ukuthi azikho izinto esifake iswini yabo ezingozi. Bese besisezansi ke Simex ke emaselini ke. Ngaya kwenye indawo okwakuthiwa isephase 1. Leyo ndawo leye ngaya kuyona esephase 1 kuqoka ama-avalon abomvu abhalwe prisoner. Bese kuzoba ngokuhlala 6 months lapho wedwa awukhulumi namuntu. Umukela nje isinkwa sakho ekseni ikalkop lakho netiye lakho neparish lakho. Ekseni ngabo manje isikhathi nidla ngobani? Ekseni nje u2 slice wakho bese kuba ngo8 nje ekseni. Yeah. Seniyadla ke senigezile lapho ke. Nokugezwa kwakhona 10 minutes. Bese kuzoba masenigezile 10 minutes. Usuya eshower ugeze uqede eshower uzongena eseyilini mawuqede eseyilini usuhle khona uyabuza uyayifuna exercise usho ukuthi uyayifuna exercise uhlale leyo exercise ke mhlambe lelo hour ubungene ngaphakathi. Mawusungenile ngaphakathi uhlaleke nalelo bible lakho okonikwe lona ke ngoba kuba iBhayibheli kuphela ona lendlini awukhulumi namuntu uyoshona isikhathi esinganani usuku lonke ungakhulumi namuntu 6 months awukhulumi nje nomuntu
6 months Si-